emakhosini umhlambululi akusiyona inyanga akusena umprofeti kodwa kodwa uJohn the Baptist wani wesinto ngoba yebo sixhumene nabangasekho impela iyinkinga enkulu leyo. Now sizokhuluma ngabantu ke beyithunywa noma abantu bathi nginengelosi. Hey nidukile ni everywhere. Nifunani kahle kahle? Ingubo lezi enizigcokayo zamajazi zeyiphika nibizani izikhali zikamoya azisho ukuthi ngempela umprofeti. Now iphakamiswa yini umoya wesithunywa wengelosi? Bathi ungadli ingulube, kuthiwa kunegobongo lakhona lesithunywa, kuthiwa kwamele ungena inkonzo ukukhuleke kakhulu. You know what? There's a lot of information and it destroyed la. There's a lot of information. Into yabona i-technique yakhona inzima yokuthi ulalela umoya because of now nilalela thina more than ukulalela umoya and siza nge-information eningi ebuyincake nakhona kunzima ngoba angeke uhlale ungafuni ukuzwa. So it's two chances ukuthi siyaconfuse or noma uzosilalela. Uyabona masikhuluma ngomoya wesithunywa uphakamiswa yini? Awuphakamanga mina enkonzweni. Bebathi mabakhuleka yazi ngizwe ukuthi la bakuphethe indaba yami ngihlushwa ilesichitho mina. Ngiyalunywa kodwa mabakhuluma isichitho abantu bawe. Ngizibuze kanti kwakhala nyonini la kimi. All right. Now isithunywa siphakamiswa njani? Number 1 kunazo zonke. Ifuna ukuthi urepente. Ifuna ukuthi usuke enyameni. Yiyo yokucala. Usuka kanjani enyameni? Phela mayisethi ima kancane ngendoda yakho, ima kancane ngeboyfriend yakho, soka nje. Mayithi soka manje. So ni namagwala. Noma ngithi namagundwane ngoba uma uzothatha indlela kamoya, indlela yesithunywa yengelosi, kwamele ikususe kwinto oyithanda kakhulu. Ingabe utshwala, ingabe iboyfriend yakho, ingabe umshado wakho. Ingakho ngakhuza ngathi bo bazali baka 2000 babhayizile abazali bakho. So ngicela uncede lengane yakho ka 2000. Umntana mawumbona ukuthi ngathi kunesiphiwe esithize kulomuntu, kunobizo oluthize kulomuntu, ungamshadisi lo mntana ungakamlungiseli ngoba bafike babe izangoma ebukhweni, babe yinyanga ebukhweni. Mina umuntu ngiyamtshela straight ukuthi abashadanga inyanga bafanele ukuthi uyaluthakatha. Mawungena bongafanga amabhisi emshadweni. Namhlanje sona amabhisi ngiyakutshela ukuthi abashadanga. So ningekelana ukuhlolela abantu bahlushwa imimoya yakubo ebukhweni manyala mani. All right, sengikhuzile lo ndaba. Ungashadisi umntanakho noma ungavuma umntana kashade ngoba uzomhlupha lo moya. Umoya wesithunywa wengelosi uphakamiswa yini? Njoba ngichaze enkonzweni awuphakamanga. Ukuthandaza kakhulu azange kuphakame. Ukucula kakhulu enye futhi yengelosi noma izithunywa zabahlabeleli ezihluphekisanayo because of zidlala ngawe. Ziyakhona ukuthi mawulalela ingoma uzibone ukuthi hayi sengise Jericho, sengise Namibia, sengise by the time ingoma ithi amen icalela phansi. So yekelani ukuyalena le. Umoya wesithunywa uphakamiswa inhlambululo. Iphakamiswa inhlambululo yini? Akusukuthelwa ngamanzi kuphela, akusuke emanzini. Mhlawumbe kwamele nifunde. Kunenhlambululo treatment. Treatment
yendlela yakho. Ikufundisani ukuba independent. Sinesikolo sikamoya. Please join isikolo sikamoya. You won't go wrong. You don't need to pooper me. Dobang pooper. Goto, you don't need to pooper me because of now. Ukupooper logo it can be ukuthi le ndawo kuyo ikuvalele. So isikolo sikamoya sinceda abantu abangenalo ulwazi. Yabona uma ungaphuma esikoleni sikamoya ngiyakutshela akekho umuntu osazoqola kodwa ngikho lapho. Now umoya wesithunya uthi mawusowuhlambululile uzihlambulula usenzilweni futhi ageza gaba ngaleso sikhathi isifutho leso awutholanga isiwasho from kumfundisi noma enkonzweni yakho. Kunomthandazeli specific osebenza naye. Angazi ngoba nabo labo man yo abomsotovisho manje abaprofite abathandazeli sebajoine ngapha bayinyanga sekuhlangahlangene bahlanganisa that's why kuvele sekunamagobongo esithunya. Angiyazi igobongo lesithunya mina during impilo yami nje yokuhamba ngokamoya bengidla ingulube futhi ke mina ngiwesi inyama ngishayiwe ngayo. I'm a lion. So ukuzila ukuba kuma treatment uvume mabathi bamsusa i-boyfriend bayisusa umshado bakususa right now kuyenzeka ukuthi manje abakini bakususa kulo mshado umuntu wesilisa noma umuntu wesifazane for that moment ukuthi nje uyolungisa kini bangalecabane kube nesichitho sabantu abadala esingeke uthi nanoma ungathi uthi uyolanda into yokufutha uthi uyolanda into yokuthi bakusebenzisa isichitho ingasebenzeki leyo ikufuna straight yolungisa izinto zakini. Uma ngale after a year noma after 6 months senhlukene uthando lubuyele bekufanele uyolungisa. So ukufasta kwakho inzilo yakho yokungadli you are suffering lona bathini making your spiritual man. Phela spiritual man sihlale siswini whatever uyidlisa yona iyayidla. It can be good man or bad man. So if it's a bad man more uyifeed utshwala uyifeed sex uyifeed yonke into iyakhula ibe namandla. So the more usenzilweni uzincisha ukudla uqeda amandla walesilwani noma evil spiritual man ephakathi esiswini sakho. Ingakho ngisho ngithi mawunobizo yekela ukudla njengenhlwathi ulale size sikuke kodwa abathi uyipython. Awudli uyisnack thina. Sikhuluphaliswa yini? Sikhuluphaliswa umoya oyingcwele. Ungibona ngikhuluphele so. Mina ikombo itiye isnefi ukusnacka. Papa isnack. Into encane nje futhi nayo sengiyekile sengine 6 months ngiyekile. Veggies ku very important ukwazi lokho ukuthi isithunywa nengelosi aziphakamiswa umkhuleko. Mina ke umkhuleko wami yabona masohlambulekile uclean uba straight to a point. Why mangithi asithi maybe kuyanyiwa umntali kuyanyiwa and then mangithi umntali kuyanyiwa anginamali why kwamele ngithi lethe imali zami ngicela imali yo hayi hambani enkonzweni makube awufuna ukuba independent. Be direct to a point. Ngicela izingane zami zibe protected. Usayelani ulolololo. Mina umkhuleko wami so direct to the point. Ukukhuleka safuthi iniyenzani nihlanganisa izinto manje. So ukhulekela udla abantwaneni so semshadweni so se ngaphandle emajele you know awuna power yokukhulekela umuntu osejele useyinkingeni wena self. Siyeke Nkosi beka umoya oyingcwele phakathi emajele kuvale kusuke lo moya omubi wokubulalana. So ngicedile mina. Moya oyingcwele ngikhipha umoya omubi kulo muntu ungasaphindi ubuye ukuphi futhi
ey'lwane please don't forget to like and subscribe.